Ilokishi lase Sikhaleni eNyakatho yeKwazulu Natal nalo alisalanga ngaphandle ngesikhathi kunezibhelu njengoba kwacekelwa phansi amabhizinisi amaningi kulomphakathi kanye nase Richards Bay. Osomabhizinisi abanezindawo zokudlela lapha bathi bacela uhulumeni abasize ukubatakula ngemali. Bathi kunzima kakhulu ukuthola le mali ngenxa yemidandi elandulwayo. Manje ke babeke ithemba labo kungqongqoshe wezemali uma esethula isabelo mali namhlanje nanokuthi uzobatakula yini kulandela ukukhahlanyezwa udungunyane ukutatshwa kwempahla ngoNtulikazi. Uvusi Khumalo ephelekezelwa umthwebuli wezithombe Ndabezinhle Khumalo bavakashele le ndawo. Ngoba sazi ukuthi amehlo wonke athe njo lapha eKapa lapho ungqongqoshe wezemali umnumzane Enoch Godongwane izokwethula khona ke isabelo imali sakhe sikanyaka 2022 no 2023. Wonke umuntu ke umagange, kodwa abantu abamagange kakhulu abantu kuyibona balahlekelwa impahla yabo ngesikhathi amabhizinisi amaningi ecekelwa phansi, kuhlanganisa nale ndawo esikuyo lapha Sikhaleni kwakuthiwa isesikhawini lapha eRichards Bay. Enye ke indawo le kuthiwa iseNembula Place. Sikhuluma nomnikazi ke walapha umnumzana Sipho Nembula uzosithatha nje asibeke ngesimo sonke sokucekela phansi kwebhizinisi lakhe kanjalo nemizamo yakhe ke njengoba siyambona ukuthi uyazama usakhasa njengamanje uzosithatha nje asibeke ngesimo sakhe ukuthi kwahamba kanjani yini la eyacekelwa phansi nesimo ukuthi njengamanje imizamo yakho ukuthi ibhizinisi lithuthuke liya phambili lihamba kanjani baba. Njengoba ubona nje ukudla sekuqalile sikwazile ukuthola izinto zoqala ukwenza ukudla, ama-drinks asikaqali kakhulu kuwona, kodwa besingacela ukuthi mhlambe uminister we-finance asisize ngeinsiza zenzo zokusebenza, hayi ngoba sidinga imali kodwa izinto sokwazi ukuthi uma sisebenza ngazo kube khona income esiyitholayo ngazo lezi zalahleke eziningi ezibizayo singakwazi ukuyithenga. Uma engasiza ngalokho uminister singajabula kakhulu ngoba singakwazi ukuphinde sibuyele esimeni siqashe abantu labo asebehlele emakhaya abangaqashekile kwamanje. Siyabonga ba. Bonga thina. Yebo, umnumzana Sipho Nembula ongumnikazi wale ndawo echaza kabanzi ngesimo sabo ke ababhekene naso ngesikhathi kucekelwa phansi impahla kuhlanganisa naso lesi sitolo salapha ekhaya. Sibonga kakhulu.